igama uSnash Mayino nontokazi kaMakhanya silana ke enkandla ku-August D17 kanti ngihambe ngedwa ngihamba nobhuti sabona bhuti wami Sanibona mntakamane njani kodwa? Siyaphila ngabe ubhuti bayigama Igama lami ngumzwakhe wakwacele esho. Okay ngabe ubhuti uspecialize ngani emcimbini wanamhlanje la enkandla Into engispecialize ngayo namhlanje ake ngiqale ukuthi mhlambe ngoba mengaqathi ngespecialize ngani izodida ake siqale sichaze ukuthi umcimbi ukanjani eqala ake siqale sikhumbuzana ukuthi siyakhumbula ukuthi lenyanga siyona inyanga kaAugust okuyinyanga yabesifazana. That is why ithola ukuthi si prioritize ogogo modern omkhulu. So sitheme kuAugust mhlambeni sabona ukuthi kunama services agcina esala emphakathini. So kwaqhamuka iqhinga lokuthi kwenzeke into voluntary work ukubuyisela emphakathini. So uma kubuyisela emphakathini ogogo bethi amakhaya bayagula banezifo ngamahlala khona nezifo ezibavukela emakhaya bengalitholi usizo lazo abanye ngokulekha kolwazi. So sithena asenze into ekanjena ukuze sizokwenza ogogo sibahlole sibaxilonga bakhona nabodokotela lana khona mhlawumbe imikhakha eminingi ekhona la evolunteer sicela ukuzosebenza namhlanje ukuze ikwazi ukuassist abantu ukuthi ngokukhuluma nabo izwe izinto ezibaphethe ibabhalele nencwadi baye ema-clinic sithi abantu abaningi yini ebaphetheyo yini abaneyinkinga nazo. So mina ngibuyele kwi-question yokuqala ukuthi ngispecialize ngani since ngisemkhakheni ke wakwa-nursing. Uma ngabe umuntu eseboniwe siyakwazi ukuthi simlekelele sim-advise simnikeze lokho kuthiwa health education depending to i-lifestyle yakhe bese simnikeza mhlambeni lamaphilisi angasindi kakhulu amaphilisi atholakala emakhemisi njengobophanado abagogo beneyinhlungu sibanikeza izinto ezinjengalezo ukuze nabo behambe be right for today. Abanye ke bese sibanikeza incwadi ukuthi bangakwazi ukuqhubeka bebhedlela nasemaklinikhi depending ukuthi umuntu icondition yakhe siyibone njani. Yes. So far ubona ogogo bethu bejabule kangakanani ngomsebenzi like ngikade ngibona ubasiza so far ubone kukanjani? The assessment yami mangibuka ogogo bonke ngibabona ngathi balikhululekele balithanda uhlelo nanokuthi mangabe ngingena deep okuningi ngiyabona ukuthi each and every gogo khona problem aphila nayo akekho nje uvela umtholo ukuthi uclear khona ngiyazi vese ke nakwamthandazo wonke umuntu mengene ubuya nenkinga kodwa lana siyathola ukuthi ogogo bahlezi nezinkinga eziningi ukugula kuningi emphakathini siyazi phela vele the more ukhula vese you prone ukuthi ube nezifo ezikuphathayo kodwa ogogo banezifo eziningi nanokuthi okunye abakhala ngakho imtholampilo is too far from them. So abanye baba nezifo begcine bengazi ukuthi bazokwenza njani balijabulele kakhulu ke lolu hlelo ngokuthi bathola izinto usizo luze kubona bazolala begwinyela amaphilisi mhlawumbe namhlanje inhlungu eziningi zolala irelevekile ngokubona kwami ngathi ba right. Okay. Sijabula kakhulu nathi ngomsebenzi wakho. Sesiphetha nje ithini like i-message ebhekise kubona. I-message okay i-message mhlawumbe engayibhekisa kogogo even although ngibuze bengayiprepare i-message kodwa ke njengoba ungibuza nje iyabuyela kulento from i-planning ukuthi why i-purpose of the day igogo mhlawumbe i-message engayinikeza kubona ukuthi uma umuntu most especially wesifazana ngoba umuntu wesifazana uyashesha kuba weak once you reach the age of 40 kufuze ukuvakashela umtholampilo kube into yakho i-check up regularly ukuze impilo yakho uyazi ukuthi imiphi impilo kuningi khona oBP khona ushukela khona HIV status kufuze uzazi ukuthi umiphi nanakho ukukhuluphala abanye singakunqoma kanti nakho kuyisifo ukuchecka zonke izifo izinto enjengalezo no sticker ke ku lifestyle modification khona izinto abelungu okuyinomo yazo la kuthiwa ubona abelungu bejima benza yonke lento thina asizenzike futhi ke ngeke sizenze ngoba asikhulula kodwa just ukuthi ugoga umuntu wesifazana be active nje aqende egcekeni alime egcekeni ebese silimita khona ezinye izinto ezimnandi kithi kanti ziyingozi kithi like makhuluma nje ukudla okunamafutha amaningi nosawuti abaningi kugcina ku dangerous empilweni yethu. So uma singazama ukushintsha kulezo zinto ezinjalo thothi adopt istyle lesi sithi kudlo kubi like okubilisa oso mhlawumbe kungenza impilo yethu ithi kuba more further like mhlawumbe ungakhumbula kahle lifespan yakudala abantu babephila isikhathi eside just because izinto ezimnandi zayingekho kwafika izinto ezimnandi anciphisa lifespan bese ngabuyela kulezi zinto ezimbi sidla ukudla okulinyiwe sibuyele ezandleni cabanga ukuthi lifespan yethu ngathi go back la yayikhona before.
Sibonga kakhulu. Siyabonga.